Lemvula selokhu iqale ukuna kusukela ngoLwesine. Ibalelwa enkulungwaneni imjondolo egcwele amanzi. Izakhamuzi azazi ukuthi zizothatha ini zihlanganise nani njengoba nezikole zivulwa kusasa. Kids are hugely affected. Each and every structure here have a minimum of 2 or 3 kids, and schools are opening tomorrow. When I was talking to the mothers of the kids here, they just vouched to say that they don't see kids going to school tomorrow. But as you can see, how kids will be able to walk here to their school, they can't. Even their school uniform are wet. Izakhamuzi ziyaphoqeka ukuthi ziyoma emgwaqeni ukuze zemkele usizo njengoba ingekho nendlela eza kule mjondolo. Ikhansela lithi lesi simo senzeka njalo ngonyaka uma kusebusika. Licela ukuthi uhulumeni ubasuse laba bantu lapha. The only thing that we are asking is for the city to swallow their pride and relocate these people to a better place. Lamanzi kuphela amasonto entanta kanje. Izakhamuzi zithi okungenani zicela umasipala ufaka amapayipi okudonsa lamanzi. Awundawo lakhe ingahlala abantu le. Yabo, so if ever bangasithatha basibeke endaweni ehlala abantu, ekulisi kungabhetha. Inhlangano iGifts of the Givers inikele ngeingubo kanye nokuya ngasethunjini. Gift of the Givers teams will be spreading all over the province in the coming days. As I'm speaking to you, we're currently assisting 12 informal settlements, distributing close to 15,000 meals. Lesi simo sezulu kulindeleke ukuthi siqhubeke isonto lonke. Ababhekele ezenhlekelele eKapa bami ngomumo ukubhekana nanoma ngabe isiphi isimo.